Audio Jungle. Ulalele ubusuku obuhle noNongcebo Mackenzie njalo ngomsombuluko kuya kolesine 8 kuya 12 usihlwa uKhosi FM. 21 minutes past 8 konomsakazo Khosi samukela yena Ayanda Msweli. My ngwenya of mine. Hey, my ngwenya, sawubona. Congra ngwenya. Hey, Nongcebo umlaleli umzo. Angibonge kuwena dadewethu. Ngiqale ngawe nje. Ngiyabonga kakhulu. Mhlambe umuntu adlule kwi-management. Ngibonga uZandile, Matembe, ngibonge uSibongi. Hayike nabaphathi ke bonke be-SABC ngoba yonke lento SABC uKhosi FM isuka lapho abantu abanginike i-platform. Singahlehla futhi ngeke ngibashiye emaphoyiseni la ngisebenza khona be ulwazi oluningi angithi ulwazi oluningi ngithole khona yabona ngapheka khona ngihlehle awungaqala ngaba yisosha nakhona emsadafu anisani ngaphandle ya ngisho lokho nje okwamanje ukuthi wena ungcobo ukhuluma kanjani ezinye zezinto vele ziyongena straight enhlizweni mase ngihleka hayi ngoba ngihleka njalo kodwa uyazi ukuthi khona izinto esiphasi sikhuluma nayo ngithi uyazi ezinye izinto mhlawumbe mawenza izinto umama mayingasekho kunendawana le kunaleya ndawana le ngoba umama usebenza endaweni eziwu2 usebenza kukuhle uma kusenza kukubi uma usuxakekile sezikushala kokwangampela siye kumama futhi emama engezokwenza lutho akayona ngisho shop swat akazi lutho shop swat futhi ziyangixaka uma phela umama yazwa ngitshela into engekho nje ngifika kuyena ngixakekile ukhalwe indoda umbana uyinsizwa wathi hayi indlela wazaleka ngayo imi kanje iyona lekulizela lezinto lokwasuka lapho kube manje sengivele ngithi mase zingishana noma ngasekho ngithi okay konke uma wathi ngizama ukuthi ke ngiyabonga kakhulu lelithuba mfowethu awazi wena ukuthi lisho ukuthini mina uyabona mshawuhalala lo mina okay ungangisi lapho okay asenze lokho ngibizela khona ngibizele konke Uyazi ngihleka ukuthi mina ngiyazi ngoba it's open and shut ngiyazi mina hey yes yeah uyazi ukuthini ngwenye umuntu angakuthola esekuthola kuma bulletin ezinye izinto ezishiwo uAyanda Msweli uthuke seziyingxenye yengxoxo nje noma sixoxa nje umuntu akasavalelisi manje usehla njengesicabucabu umuntu mayivalelisa umuntu mayiqhamuka ngendlela errong kuthiwa hayibo uvele nje ngepitikoti kahle wena umuntu ngoba nakho ezizwe lento lezinto zishiwo Ayanda Msweli kwi bulletin ye traffic kodwa yazi mina ngiyahalela ukwazi ukuthi ubani uAyanda Msweli ngesimlande mina yabona le yomsadafu ke bengingayazi ke mina ke bengingayazi yabona bengingayazi kuningi kodwa ke mhlawumbe ngizoyinqamlelisha noba uke washo wathi useza nenye incwadi lekhuluma ngami mhlawumbe kuningi ifakwe lapho lokho ngami kodwa before leyo kunale uyabonga basenzele ekuyipipeline esePaiti ile ye gender based violence with public transport and transport at large le khuluma khona la uzothola khona khuluma office ama sex workers khuluma udaba abathaki sikhuluma ngama-port sikhuluma gender commission ozanele encwane iyona ke siseduze impela ke le yami izogcina noNgcebo le khuluma ngami kodwa ke angithi nje hala muzi Ayanda Msweli uzalwe emndenini omkhulu ekhaya kithi abafana mase sikhuluma nje kahle ubala abakhona nabadlule emhlabeni abahamba bebancane umuntu okhona siwuthele nje abafana odadewethu babili badala bokuqala futhi uma wami uqala ukuba nezingane lapha ku 1950
I'm 51 I'm 52 yeah why shot on 51 ithoba ningano 52 53 somewhere there ugcina oka 1975 ongilama last born lanya last born singabafana nje bakuthiwa Ayanda amadoda nje maningi ngempela hayi lokho omdlalo ngisho lokho nonqebo ilokho engakusho okunye mase senza lencwadi le biography uzothola khona kodwa nje funde khona ekunjaneni lazalwe khona waqeda umatric wabona ukuthi ayikho into angayenza ngoba vele bexakekile waba yisosha 121 battalion ngasebenza khona ngasuka ngaya eMnambiti 55 battalion ngasebenza khona mangisuka lapho ke nakhona ngaxoshwa lapho ikhona kwibiography leyo ukuthi waxoshelwani ibhalwe yonke into ethi ngaxoshwa ngathi mangixoshwa khona amagama angawasho insizwe ezinye zisebenza nazo bakwa Metro besebenza nawo Metro bese engathi mangixoshwa ngathi hayi kodwa ngeke ngidle emgonyeni mina ku2 ngathi ku2 ukuthi ngizodla emgonyeni noma ngiyoshaya nazo2 ngeke ngibe phakathi nendawo ngaxoshwa nje lathizeni badlula ke lapho ngaba yiphoyisa kwamasipala ngihlahla ngithola umsebenzi omuhle ngasebenza khona iminyaka yaza ba 17 ngithe ngisasebenza ngoba irate vele ngangiyithanda ngikhula wena ngebe konto ongayazi uyazi ukuthi mina ngumsakazi ukubizwa ngumsakazi nokwenza into zomsakazi ngifunda ustana 2 3 4 5 ngoba ngangisakaza ibhola mhlawumbe lento abangifala ukuyisho lento abalaleli mhlawumbe bengayinazi mina ngakithi ngomsakazi ngifunda ustana 3 no 4 no 5 no 6 no 7 ngaze ngiqeda umatric ngoba madlala ibhola ngaba ikole ngizosakaza angidlala ibhola kufanele ngidlala ibhola ngangena nje yabo ufaka hayi ngoba ngangimo ukuthi into yami ngiyayilandela ireto ngiyilandele kudala madlala amaclub angakethi mina engisakazayo mina umsakazi mina nginikeza izibongo ongangukuthi nje la ukhuzini mina bengiza ngoshuna ukuzosakaza ibhola ushuna abanofuna yilo ukusakaza ibhola kodwa washo ukuthi uNkulunkulu uyayiplanela ukuthi hayi wena ucabanga ukuthi kufanele ngaphume ngapha ngagcina ngithole lo shuni lo wezemigwaqo nazo zemigwaqo ngibamba nonqebo ngibamba ngibamba ngejubane ngoba ngangise econtrol room ngangasebenzi khona kwamasipala ngiphoyisa kodwa kunomngani wami ngoba hayi sasebenza naye kwakuthi mawukwenza umsebenzi ama night duties mhlambe ulimele between asenza ngamabike mhlambe elimele ebikini bese kuthiwa ukuzonza ama night duties manje ke mina ngiyaphoqa ukuthi ngisuke njalo ngiyobheka umngani wami uGeblisi umfoka Mtshali usekhona so ngihamba ngiyombheka engiphendulisa nje incengo ngimlekelela wafona uMusamson udiscover phela uMusamson bacinekile umuntu uMusamson mayifona futhi uGeblisi athi doda awungenzela lezi zinto ngithi nabathi bayireto athi eyenza lonto eyanhlangana lezo zinto akasikhathe izinto njengalezo ubhizi into zakhe lapha udispatch amaphoyisa awungayibamba ngayenza uMusamson bese ngiyomcuthela ke nami sengenza sure ukuthi manje angisayela umngane nami sengiyocuthela irate yazi extension kwaku 308 extension ababefona kuyena 308 ayibele ngcuthele hayi ngisha kwesibili bese yangincoma ethi washa mfowethu ibe yinhle lento kusebenza nalakhe isifatho uproduce hey from there wasecela ukuthi ithini number yakho ngosuku lwesithathu i-cellphone now sifuna awungamnika i-cellphone ngaphuma nawo kanjalo kumsebenzi officeini mhlambe makuthiwa ngangontshontsha kanje ngaphuma njalo e-officeini mina ngisebenza e-way bridge la ehamba ngidila nama-truck ama-up noma ngidila nayo yonke into ayihlangene lento le i-traffic befanele yenze umuntu ose-control room ngaphuma kanjalo ke nayo ngayihlanganisa nama-truck ama-up noma ngayihlanganisa nayo yonke into ngihamba ngiyavolontiya ke njalo hayi ukuthi ngiyahola volunteer kuze kuthi ke ngqale ngo2000 I think 2004 kulapho 2004 2005 umsakazi wayikhona lapho kwawulapha isifathu abantu saqala nabo bese kuthi ke
mangihamba ngabe emaphoyiseni nakhona sekunencindezi enkulu ngoba ewakunencindezi kodwa uyithola lapha kwi-program loncindezi ngavele ngathi no sengiyahamba ke manje ngihamba wena Nceko angaqashwa kozini babela ngalaxaza umsebenzi mina athi ngihamba la mangifika ngo2014 ngazokhuluma noZandile ngicela ukwenza lo msebenzi sengiresignile wabuza nemibuzo kodwa wathi uzokwazi ukwenza lo msebenzi ungasenayo ama-sources awuthole khona ishafi ngathi ngizokwazi wathamba ungenze le business plan ahamba unthatha 2 weeks khona usisi project manager yami esengino project manager ukhitho kwamathabela angenzele a 3-year plan lama ngane ukuthi yini ndayibhale lapha ayibhale ngichaze ukuthi ufuna ukuthi ayibhale ukuthi inamba izokhuphuka kanje entweni yami ngesandla ngisena lo business plan yokuqala ngiyibuyisa nje uZandile akazi ebenize uyabona ukukhuluma nomuntu athi hamba wenza ukuthi uma usubuya umzungu abuzamuzwa kahle mina wakhuluma amazwi ayasho wathi hamba wenza business plan ngabe ne business plan nganikezwe contract kuze namhlanje lokhu ngahamba lokho kuyo yonke ngikho mangithi nje abaphathi basemsebenzini abahlonipha njalo ngisho ngathiwa kunjani ngivele ngicabange usuku engafika ngalo ngakhuluma naye ngangaphethe mina ngangaphethe umuntu ngesandla akekho umuntu wangikhulumela ngaya kuyena ngakhuluma naye ngaphuma ngingazi umuntu ukuthi khona usibani mhlawumbe ungangibulalela amagabadi so ngakhuluma naye wangenzela lonto from there ngathi nami ngifuna ukubuyisela ngaphandle kwabalaleli ngaphandle komsakazo ukuthi ngifuna ukuthi angazisunguli lento ayenza uqasha mina out of akaze ngibheke emuva ukuze ube namhlanje mhlambe angimise kanjalo manje ke ngwenya nginembuzo eminingi man ukuthi nenye into ngigajwe injabulo nginjalo nginje ngithi bengithi ngiyihlelile ngiyabona ukuthi cha hayi angiyihleli manje ke ngwenya into engiyayingiyibone la kuma bulletin akho sisazoza encwadini qapheqolo njengonwabo ingwenya incwadi ishicilelwe ithimba lapha laleli Shozani kwa Intelligent Publishing okuyena no intentionally elegant publishing uneli Shozani sisake saxoxa naye la ohlelweni ngaphambi ukuthi sifike kuyona incwadi ama bulletin akho ngwenya kukuningi okwenzekayo lapha yana ngoba ubungasho nje ukuthi irobot lifile lapha ku Edwin Swales umusuzoxhuma ugibelwe lapha ku N3 ungayithathi leyo ndlela M7 kunemoto eshayo lapho phephe ke ushayele ukucophelela Pinetown kunokuthi whatever ozoyisho ukuthi ake ngizonivala later sharp nibe safe emgwaqeni uyenzile traffic lapho ukubani ongaphikisa uyenzile kithi angithi usitshenile ukuthi kwenzeka nendaweni ethile leyo yona ngiyenzile uyenze kodwa one ungena ngomfutho umuntu ngeke azayiqagele imudi yakho yokuthi yaboke namhlanje ingwenya icikekile khona lenye ilanga ngikhumbula kahle kwaku 2009 wawusuya ngasemaphethelweni u2009 kufanele sikufake emoyeni kuyivuka Mzansi breakfast show wangena emoyeni wathi mawungena ke wathi kwavela kwaqhamuka wathi ke wathi motho hayibo kwathi sathi hayibo kwenzekani sasala simangela ukuthi kwenze njani kodwa wathi mawusubuya nelandelayo ibulletin kwabuya Ayanda wathi ya alright ngwenya ubeka khona lapho kukhona nendlela osebenzisa ngayo ulimi yabona mina ngazi ngawe besikhona impela isibaya ekhaya kagogo kwamadlala ngikhula besikhona impela efuyile izingulube efuye izimbuzi efuye izinkomo kodwa mina ngangawazi umgodi wesangcobe ukuthi yini umgodi wesangcobe wathi mawushe emoyeni ngabuza wahleka waqala wachaza wasethi hayi udlulisela
ukhathide wasala wangichazela ukhathide umgodi weSangqobe. Umuntu uyafunda kulama bulletin ayipheli la kwi traffic. One ngiyazi ukuthi kwenzekene endaweni ethile. 2 usunginikeze alternative route iKhokhaba Road. Mina ngisasho manje ngifuna alternative route. Lithatha kade uthi lifike lelo gama ngithi ngisazofuna uKhokhaba Road phuma ngawo Ayanda Msweli njalo lo. Bese kuba khona nendlela osebenzisa ngayo ulwimi lokho usuzukufaka ukuthi #traffic language. Ngiyazibuza ukuthi lento yakho ididiyela kanjani? Nongabo njalo akusengajalo ukukhuluma 2 minutes kubona ngathi ngiyagijima angiqalela ungayithinti leya ekagugugu ngoba isikhathi sekusona sibi kodwa izosuke iveze ukuthi kwenzakalani. Ngizokutshela kanje lesikhathi ukuthi gugugu ngangisemgwaqweni that day ngihamba ngevele emhlophe edimile mase kuzongena itraffic ukuya nokuthi ngifica ngabo ukusebenza ngocingo ngangivele ngisebenza ngocingo ngabuyela eceleni komgwaqo ngenza itraffic yabo manje phakathi nayo kwaqhamuka iphoyisa ngengifisha station kwaqhamuka iphoyisa SAPS member yavele yamala phambi kwemoto yami yathi ngiphakamisa izandla angiphume cabanga ngisefonini yabona umkhombisa umuntu ukuthi ngipakile yezwa ngipakile ngathi akame kancane ngathi nje 2 minutes ngami isinto ngathi 2 minutes ngaqhubeka ayiwasengisho wangithakazela wangibongela kodwa ngibongela ngenhlamba yakhe ngaleso sikhathi yabo wangibongela ngenhlamba wathatha isibhamu isiphethe wangikhomba ngaso bashama windi ivule manje mina ngicabanga mina ukuthi uzodubula akukho la ezimondweni kukhona into evela ivunya semasosheni kwathi emasosheni mawusizwe isibhamu sikhuma usuthi uyaphila ilwa kodwa manje ngicabanga umlaleli ngicabanga iradio mina ngisala angifuni ukujopha ucingo nginile wayishaya awuza bangithuka athi ngizoyiqeda le traffic ngaqeda itraffic bekuthula phansi ngaphuma kwathiwa le moto ibonakala ngazuthi angazi ngathi ihamba igebengu sibe nginjani ngipakile manje ngipakile nje luyeke lolu daba ngizama ukuthi ngoba ngithi angifuni ukuyikhuluma ngoba isikhathi nje omunye uzobe sithi kanti lento kade yaqala vele ikhona yona umthetho wayo ikhona lapha abanye abantu umsebenzi abafuna ukwenza umsebenzi bavele benze ukuthanda kwabo adluleni ke lapho asivela ekuthini amakemu Ngangabo mina ngikhulele emakhaya ngalo seyinkomo ngeDP izinkomo zinamagama inkomo negama abanye kuze kuthengiswe imbuzini uma inkomo inegama kusho ukuthi ke ibiza kangcono kunokushaya ikhwela uyalazi igama lawo mawuyolima inkabo uyayazi engene emseleni uyayazi ufundisa ngayo inkabe ezinye ngizama ukuthini ke ngibuka la ngisebenza khona ngakwazi ukubuka abantu engisebenza nabo ukuthi ukhuluma ngeroad safety kunomuntu ohamba ngonyawo kunomuntu ohamba ngemoto kunomuntu ohamba ngetaxi noma uhamba ngetruck manje ase ngithi ake ngibuke abantu abaningi umhlaba ngazuthi awunyatheliwe kahle akunakeki indaba yabo babheka abantu bamateksi emateksini ayikho into eqondile kuphela nje vele sithi thina laba abantu bamateksi madoda sisho noma yini bese uthi umuzo wenzani ukuzama ukulungisa leso simo hayi labantu baphethe usho noma yini othandukisa azoyithi okay mina ke ngizoqala ngabo abanye obe ngibabona ngoba abanye ke bakwazi ukungena enhlelweni ezithize base ngithi ukuze ukwazi ukukhuluma nabo iningi lojaza bamateksi ngathi u95% sibuye emakhaya noma buye kuliphi ikhaya bazazi inkomo bakwazi ukwelusa bakwazi ngeDP ngase ngibuka ukuthi okay inkabi inkomo letheniwe okulinywa ngayo lethu ukudla ekhaya one asiqale siqambe itaxi iqambe ngenkabi inkabi kusona angikhulumi ngomuntu mina ngikhuluma ngize ngithi inkabi yami kodwa ngisuke ngisho itaxi uje uphethe le taxi
ubaba ekhaya uye ethi inkomo ayishawo ezakusibanibani makunomnumzana kulowo muzi komo zakhona ziphathwa ngenye indlela engafani namanye kumnumzana ngoba khona kuyazi ukuthi azishawa lezo nkomo ngoba zifungisekile. So mase ngithi ke mina okay laba ngizobabiza ngokuthi tax inkani bazosheshe bengiswe ngoba ngifuna futhi ukubathethisa kodwa awukwazi ukubathethisa ngolimi abangalwazi bathethise ngolimi lwabo. Ilapho kwesiqale khona ukuthi sikhandekele amagama ukuthi no iliphi igama ongasebenzi onkabi yami mabekhuluma angithi lento eTax uyihlangane nehostel abaningi kodwa bahlala ehostel fema yami futhi wawusefemini nisebenza ndawonye ufema fema nkabi yami. Okay, sebenzisa amagama abazowezwa asemakhaya ase-DP kodwa uwasebenzisa la kwe-transport usuthi ukwazi ukubelusa. Njengamanje yabo nje noma uma ungathi ungene eTaxini uthi ku-driver uthi mfowethu ngicela mfowethu wehlise ispeed uzobona ukuthi ngizobukana kabi mhlawumbe nizoxabana kodwa uma ungakuvela ungene uthi ungayithethisi uzokubuka ahleke into abanikini ekhanda ubone yehla kancane. Angithi ulimi sesiyakwazi ukubelusa ngolimi ukhuluma ulimi lwabo yilokho okwamatemu yilokho bese kuba umsebenzi komkhulu ukuthi ke ungazi ukuthi ngifuna ukuthi njalo ngeviki ngikhipha amatemu amasha bese ngithi ke mhlambe ngizokhipha mangakhiphanga ngikhiphe libe lodwa ngeviki yini inokuthi angifuni ukudlisa umfudumezo. Abanye abantu abawuthanda umfudumezo. Angifuni ukuthiwa ubone makuthiwa umsweli lo dume ngegama ngetemelithi amatema amaningi ngakaka noma amanye sebiza 2000 ke bakwasebenzisa kodwa 2000 rand kodwa ke yabo amatemo iwona azokwenza ukuthi siphathe ngawo i-road safety asikhiphe esingesini silethe ezulwini ifazosuka ke kwezinye izilimi ukuze laba bantu labesibafunayo sikwazi ukukhuluma kahle nabo. Sengiyagcina okwamanje ngithi uyazi la ilento angabe baba kwa health and social development in ama CCGs ama caregivers yabona ama caregivers laba bahambisela becheck ekhaya amaphilisi njengamanje nje kunohlelo esilukhandayo nensizo zakwaNdimande eyila eMlazi la ukuthiwa khona engithe khona mawunemoto esu10 kuyaphezulu sengizokuhambela ekhaya ngizokwenza i-road safety orders abakho balethe kuyisonto ngihlale nabo 30 minutes kuba wena la kuba yibona la ngikhulume na 30 minutes bese ngiyahamba umlaleli ngomtshela ngomsombuluko kuba sifuna ukuthi mangithi nje ezakwaNdimande ke eMlazi ayikho imoto ezoba sephutheni edala udrayiva ngamabomu. Wena mlaleli mawuyigibele ungitshele mina ngibiza uNdimande asemlalelo webhuti lo mbona wenza ukuthi nokuthi bese ngibacela futhi uNdimande sikhulumele nibaholele phela no driver ngake bathethisa udu. Akuthi yabo ukuthi sikhip up i-traffic siyenza ngayo yonke indlela ongasuyicaba sesizobahambela ngisho emakhaya mawunemoto ezu10 kuyaphezulu ngibekela udrayiva kabawu10 mawuna 20 ungibize ehlale phansi ikwazi kwakuningi ekhanda la. Lalela ke kwenye ngifuna manje ukuthi nje ngikuneke ezweni ngoba ngiyazazi mina indaba zakho. Yes, ngiyazazi indaba zakho. Bese ngifunda ama tweets angenile angazi uma ngizokwazi ukwafunda wonke kodwa ngoba ayangena maningi sizochecka nama voice note ukuthi akhona yini. Incwadi yengwenya ithi qapheqolo njengonwabu ingwenya mina ke ngoba bakithi lithini kambitem asfan ngoba asfan mina sengiyibonile incwadi sengiyibonile incwadi ngayithi halamuzi ngabona lapha yana i-road safety ichazwa kalula yabona ngisho ungayinikeza le ncwadi ungayinika umntwana ofunda grade 7 mayikwazi ukufundisa isiZulu ngoba ibhalwe ngesizulu yikho ngithi kuqoqosha umlando la mayifunda le ncwadi uzoba clear ngendlela ongakazi uyibone kukhona
kukhona nama interviews lapho ufundisa ngezinto ezifana nokuthi inkinga abantu ababhekana nazo mhlawumbe mabeclaima ezikhwameni ezithile uma ukuthi mhlawumbe mabesengozini njalo njalo usebenzise lokho ke kuthiwa ama case study okuba ukuthi umuntu uyambuza okay wena wahlangabezana naziphi inkinga kwaxazululeka kanjani njalo njalo umuntu agcina sefunda ukuthi oh okay kusho fanele ngenze kanje fanele ngenze kanje mina ngoba phela asifani lisho njalo itemu mina ngibonile incwadi necover yakhona enhle ebright eyikho konke sengize indabeni zakho ngizokutshela ke manje ngizokutshela sihambe no Ayanda Msweli sihambe no Ayanda Msweli sisebenza kwaMashi station sizobamba ke itekisi la sabona khona noNgqibhobho okuyena wayeshayila itekisi esahamba ngayo hayi ke sekufanele manje kungena ibulletin ngibuke ngithi no mina khona into eshodayo kule bulletin ye traffic ngithi ngisaphathe mayi ingwenya ayiphethe nelincane iphepha ayibhalile kwayisesandleni yonke ibulletin akukho nala ethi khona kambe bengithi kwathintini hayibo wayisho yonke iningizimu Afrika uMsweli ezosho ukuthi kunenkinga endaweni ethile eFree State ezosho kunenkinga endaweni ethile eGoli kunenkinga endaweni ethile ndawo thizeni yabona mawusulapho shuthi sekufanele uphume ngoKhokhoba Road uthini mawufika endaweni ethile wabuya wazovala ngeTheku ngathi mayi ungenzani Ayanda Msweli ngophela mina ngibhala yonke into fanele ngiyibhale phansi ngabuka isimanga sento kodwa lento yanginikeza isithombe sokuthi no umuntu ngeke enze kanje ethatha ama chance i-prep lento ekuthiwa ikhona lento ethandwayo emsakazweni ukuthi prep where's your prep did you send your prep where's your prep show prep is so important manje i-prep wayibamba ungwenya ayisuka ayingeke ukuthi abantu abazi mina ngiyazi wena ngabe yabo mawulapha angithi nje ekuseni ngizokutshela ukuthi angithi ngivuka ngo4 i-traffic yokuqala yami u5:06 ucabanga ukuthi mawuvuka ngo4 senzo ngilungisa amehlo ngibe right ngo4:30 sengiready ukuthi ke manje sengiyaconnecta i-traffic into eyenzekalayo one ngithi mina i-traffic angiyisebenzi yabo angisebenzi ngiyayiphila icala lapho ke mina mawungitshela into ngicela ukwengeza lapho ngicela ukwengeza lapho ngoba indaba zakho ngiyazazi uyifundelile futhi i-traffic waze wafika ko postgraduate nokufunda i-traffic ngiyakuneka namhlanje ezweni ngiyakwazi phela mina le yokufunda ukuthi manje le yokufunda iyahlupha manje le yokufunda iyahlupha yona indlela yokufunda ibingcono le inkomo uzwe ukuthi ngigcile yakho enkomeni angicela le yokufunda ngoba abantu bayebecabanga ukuthi ezinye zezinto zibebuye zona kuze cabanga ukuthi uwenza into kahle ngoba ufundile kanti ukufunda usukungezelela bese uwenzela ukuthi abantu bengafike wenze into bese angithi mawungenali iphepha ngiyakhumbula nje nami benginembuzo eminingi mawungena eredweni umuntu othi uyisho kanjani into ethize ukhumbule phela mawuseredweni wena sokukhomanda leso simo mina akuthi ngezwa mangikhuluma ngithi eGoli Faraday yenzani ukuthi yabo ngithi nondaba zondi boyzondi yenzani ukuthi uyayikhomanda ini uthi amaphoyisa bekufanele lenze ukuthi uengineer bekufanele lenze ukuthi manje bese bebuke beyobheka amaphepha ukuthi akanamaphepha lo uyashanza bekuchallenge ngazo zonke manje angithi isitori sami singisazi uyazi ukuthi noNcebo la ethimini ngina independent engineer ngino independent prosecutor umshushisi ngino independent ummeli losebenza la umthembu uma kunento edinga umthetho edinga abameli ngithi akahambe angenze lona ayihlaze bese ibuyisa kumina mase ngikhuluma ngecommand ngoba ngiyazazi ukuthi ngine backup angifuniseli into engiyikhulumayo so bekuse ekutheni ke njengoba ngithi ngiyayiphila nje awusungifaka esikoleni nkosami ngifundela lapha eTshwane University of Technology ngenza idiploma municipal police uthweni
yeah ne-traffic yeah municipal police angikwazi ukuthi ungangifundelani wami umuntu owafunda angazi ufundelani ne-traffic management yeah municipal police and traffic management diploma ngabuya ngenze i-BTech yakhona khona eTshwane University of Technology ngayithola then ase i-masters ngithe ngithi ngayenza kwathiwa ke ushodo supervisor babe kune COVID in 2020 kodwa ke into emile ithi why ngikwazi ukukhuluma ngayo ngayibhalile phansi esikhathi ungifonela ngoba imigwaqo nginenhlanhla ukuthi imigwaqo eminingi ngiyayazi eSouth Africa ngaphandle kwase South Africa mawukhuluma mina kuphela kufanele ngithathe lento ekhulumayo sengiya ulomgwaqo ngiyazi mawuthi N11 yabo N11 uqala eMnambithi uphele ePhulukwane mawungena lapha eShell garage nama N1 mawungena lapha eWay bridge so imigwaqo eminingi ngiyayazi mawukhuluma ngivele ngirekhode engqondweni khulume ngirekhode engqondweni mase ngibhala nje ngiyibhalela nje kodwa nje ma ngizohamba anginazi isikhathi sokuthi nginewale ukuthi angibhalanga ngizotshena into abangeleyo nabantu ba ulimi lwakhona ngiyalwazi ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani ngifuna ukuthini ngisho nje ube njalo ngiphume kuleyo nto eqhubekele nezinye izinto kodwa ke kwathiwa hayi ubobhala wenzela ngingibhaleke kodwa ngizama ukuthi i-base ithi imigwaqo ngiyayazi mawungilethela into uletha into entweni engiyaziyo ithi terms umsebenzi noncebo ngiyawuthanda ke abantu ngiyabathanda kufanele ngiyathanda angisebenzeli mina imali ngisebenza ngoba ngibuka ukuthi fanele kunesidingo ngiyawuthanda kakhulu umsebenzi ongangokuthi umsebenzi wangiwenzayo awuhlangani nemali engikwazi sengiphumile emsebenzini senza kube kushaye u10 ebusuku akwenzi lutho ngoba ngithanda ini umsebenzi kakhulu yilokho kakhulu okwenza ukuthi ubone mangikhuluma ukuthi ngathi angibhale ndawo ngiyayixoxela ngoba lento vele ithi me njalo kumina njalo kumina yavele iswana usuphendula anonymous othumele i-message yabona labo anonymous kodwa abasuke beneyinamba zakho ezipersonal ungithumele nje ungithumele WhatsApp anonymous wathi le indawo ayimemeza kuma bulletin uzazi zonke yini kusukela ko N1 N2 N3 N11 N12 N14 N17 ko Benoni ko Flagstaff ko Beckersdale ko Piet Retief ko Orange Farm etc so ngingakakutsheni ukuthi ubuze kanjalo anonymous ngase wavele wayichaza indaba ngase ngiyambhalela ngathi wakuphendula wathi unenyoka ye traffic lo muntu wakithi cha enye into ngithi ngisebenze yabona ama abnormal ama truck ngisebenze iway bridge angiqale lapho yikho umsebenzi wase-way bridge ngifike ngutshela ukuthi kuleyo way bridge lento abayenza khona ikhona noma ayikho ngoba ngiyayazi kuyisipiloni sami ngisebenza yakho le way bridge mase ngaba nomsebenzi engiwukhanda wami oprivate escort ama truck la eSouth Africa uphume uye eZimbabwe uphume uye eZambia uhambe uye DRC so mawuhamba nama abnormal kukunikeza ini uhamba ngama back route kuthiwa i-B route futhi ke awuhambi ngo N1 mawusuka eThekwini uya eBig Bridge eMessina awukwazi ukuthi ngoba lemthwalo uphakeme ukuthi uzosungena nje la usuke eHapa uzovele nje ungene la uN3 cha mawusuke eHapa la nje eHapa uzophuma ngoMedenhof ushone South Coast Road ushone eFolweni M35 uyoshone eMbumbulu ufike lapha eCampbelltown uphinde ujike ushone lenga ngaseTonville engazi ukuthi uyeqopho kanti uzothi mawufika emaplangweni uyabona njalo usa eMaritzburg ufike ucross ushone eGreytown kanjalo eMnambithi ungayi uhambe ngo N11 ukudonse njalo ungene kancane futhi ku N1 ubuye uphume lapha mawuthi uqeda ePhulukwane awusahamba futhi ngo N1 sefuna futhi uthathe uleft lapha ngizama ukuthi lokho kuhamba ngama abnormal kungifundise kakhulu umsebenzi manje mawukhuluma eRadio sekuba kulula kakhulu hayi lokho sokwenza kanje lokho sokwenza kanje lokho sokwenza kanje uyalekelela kakhulu bese kuba yothando ke kakhulu nokuhlonipha ini umsebenzi Ngwenye uma sibuya ngapha ngizokufundela ama tweets angenile ngenxa ke yezimo ze4IR
ama VN ama voice note asikwazanga ukuthi siwathole angazi noma ngizokwazi ukwafunda wonke yini lama tweets kodwa ngizozama ngokusemandleni ukuthi ngiwafunde athuba umthanyana nokho engizozama ukuthi ngiwafunde kodwa iningi labantu nje liyancoma liyahalalisa liyakubongela incwadi Ayanda Msweli eyokuqala zintathu incwadi ayibhalile GPV in public transport isazophuma khona ibiography okusokuyincwadi umuntu esuke ibhalwe ixoxa nje ngempilo yakhe umlando wakhe isazophuma uqale ngale ethi qaphe qolo njengonwabu ingwenya ifundisa ngezokuphepha emgwaqeni ngesizulu ngishilo ngathi mina qoqoshwa umlando la Ayanda Msweli wait Ayanda Msweli yo angijabule hey ake ngidokhothi ake ngiyitolo sobuya sifunda ama tweets sidlalela umculo othandwa nguwe ngaso sonke isikhathi make it Ukhozi FM uhamba phambili 3 minutes to 9 sixoxa no Ayanda Msweli my ngwenya of mine sekungene umyalezo la we Ayanda Msweli ku WhatsApp WhatsApp uzovutha nje uvuthe nje ngo Ayanda Msweli hayibo kahleni bo sengisuke ngathi uAyanda Msweli wethu kwangena umyalezo nje ona le inqukuzo ezihlekayo othi wow wethu Phakathi my ngwenya of mine no kunezinto eziningi but kunezinto ama complications wengwenya ngathi mayingwenya wethu kwangena ama WhatsApp ebabaza sathi it's complicated kwavela hoyini ama complications complicated no so ikhuluma mhlawumbe kwibiography iyongena nayo le ngoba ibuye ihamba inebanga la futhi lihamba le ama complications kwibiography bese sikhuluma kahle kodwa nje before lapha kude ngingakhohlwa wena ngibophela angithi umuntu owangilandela ngo2004 kuze kube wakhuluma nami 2020 uhlengiwe Ngcongo Mhlambi okwa Arts and Culture okuyena ongivundululile oyi ghost writer okuyena obhala incwadi uyena obhala mina ngiyakhuluma abhala so uthi lokho angilandela ngo2004 waluzwa lolulimi kodwa uzowakhuluma nami 2019 2020 yeah somewhere there yabona ukuthi abantu abaqoqa umlando bayilandelela isubject yabo bayilandelele beze nayo kancane ukuthi mase isikhathi sesikahle bese umuntu yawo wena kade ngangikubuka wathi nje ngizocela ngiyazi ukuthi ukwazi ukubhala into eyikhulumayo uzobhala noma yini mina ngizofike ngihlanganise ngaqala la kwasho ukuthi ke usekhuluma nomuntu vele akade abantu bemtshela bethi bhala umsebenzi ukhona nje namhlanje ukhona naye angithathe ke lo 2 minutes ngwenya sesizophuthuma siye kuyona ke i-technical sciences yethu ngifunde nje nansi imiyalezo uyintuli zebhasi bonakalisa insele uthi ngiushayela ihlombe umsebenzi owenza ubaba uMsweli inkosi engathi ngasigcinela yena kuze kube khona nezizukulwane nazo zincele kulombelo kwansile uze ungadikibali ngwenya uNthuro Khaflandi kwadweshula uthi muhle umsebenzi wakho Ayanda Msweli ngiyamuvuma usebenza ngokuyikhandla bakithi ngizongayifunda imibuzo ngwenya ngoba ikhona nemibuzo manje ithuba lokuthi uyiphendule alizukuba khona Usimphiwe Shabane Doni uthi yazi mangingasho nje iqhaza elibanjwe uMsweli kule inhlelo zasekuseni nantambama likhulu ngoba le inyusa izibalo ngoba nami ngomunye wabo kona besethi uyophila isikhathi eside njengemali kaNgoqo uTamsanqa Mhlambi eDanawozi uthi Ncebo ngicela uza nombuzo bakithi ngiyaxolisa kakhulu imibuzo ngengisayifunda uzithoza Shende Nkosi uthi ngimfisela okuhle kodwa usizwe Hadebe kwaGuqa uthi ingwenya inhle kakhulu ngapho limini lesizulu udlala ngenkotha yamsana nesimo esenzeka yezweni ngimethulela isiqoko umxolisi Gwazangubo Buthelezi uthi into engiyithanda ngengwenya
Oh, uyazi nezingane emakhaya isakwazi ukwethuka mebika ingozi embi uyishaya ngamatemu zihlabana amalunda ibe inzima ingozi kodwa imessage imifike einganeni isuke ivikelekile. Unkashankasha Mkhongo ubaba kaMisusode Harding uthi uzubona ukuthi usizo kanjani ungwenya kumanje ngakithi kwakhiwa ibridge elikhulu elihlanganisa umzi wabantu municipality nomzumbe municipality wamemeza ingozi yayenzeke ku-2015 bafika qathatha eHarding. I'm sure uyakhumbula. Uyezwa yini wengwenya? Utholi imfundisi Khambule uthi ngicela okay uza nombuzo ngengikwazi ukuthi ngiufunde. Usizwe Zulu eDumbe location uthi Msweli wenza abantu abaningi balalela uKhoze FM kumnandi kumlalela uyafundisa ulimi ngendlela emnandi namahlaya khona lapho. Itholakala kanjani incwadi bo Msweli? Nanso ke into ebalekile. uDJ Asiye wabantu imbongi yesizwe uthi ngimfisela ukuhle ungwenya ngencwadi yakhe uyafundisa ufana neNew Verse usisiza ngeqiniso namanye amaphoyisa omgwaqo awabukele kuye awayeke ukuhamba ngengisaqhubeka. uDiphamza Siphokuhle Tshazi uthi Nongcebo Msweli uphiwe ukulento showcase umlando wakhe okulencwadi mkhulu udlula iBhayibheli. Lalela ukuthi usethini abantu abanochuku ubulise kuma ingwenya of mine of yours of us. Nakho kuzoshana endlu. Inathini. Usizwe Gama uthi uyasebenza uMsweli ngabe soke simthole ino yofana naye uma sethatha umhlala phansi umpume masikane Thuma uthi ngwenya ngiyiqhenya ngawe indlela odlalisa ngayo ulimi sifunda lukhulu kuwe uyashelela ngwenya uma usuyisho kwamatemo wasebenzisayo siyafunda kuwe uqhubeke endoda yamadoda. Usimphiwe Shabane Doni uMsweli ukakuhlekisa ungalindele kodwa ebe ekuyalela itraffic uyophila isikhathi eside njengemali kaNgoqo. Uxolani Richards Bay uthi cha uMsweli uyawushaya umsebenzi wakhe ngiyamncoma ubusi mazibuka ubusithi phuma nini incwadi hey ngizama ukugijima la ngwenya ngizama ukugijima ngeke ngizama ukugijima. Ubheka imlambe umuntu ubuthi simbongela umkhaya ngendima idlalayo ku road safety izwe linje uyena siyasithi noma sigijima emgwaqeni sikhumbula amagama kaMsweli ethi singayithethisa inkabi sibonge Nongalo. Hayi ngeke sekuphela wona umoya sekuphela sona isikhathi ya miningi imiyalezo ngwenya. No angibonge kakhulu uma ingwenya yami into yenzekayo uNeli Shozana ngicabanga ukuthi umjeli ukuthi ama printers manje sebezoqedela yonke into mhlambe ke sengizozwa ngayo ukuthi inini kodwa thina sesiqede yonke into naqedile indaba ukuthi nje baprinte abaprintayo sikhiphe incwadi sihambise kubantu banikazi babo kodwa lalela ukuthi izohamba kanjani izohamba njengohlelo ka DJ Sbu eyidayisela into yakhe emgwaqweni ihambisa kanjalo mina ngizoyihambisa kubantu imina myself uthatha incwadi uthatha mina uthatha incwadi uthatha mina izohamba kanjalo. Ngishilo kathi mayingwenya wethu ngishilo. Mayingwenya sibonge kakhulu bakithi kube intokozo ukuthi sibe nawe nje ke sixoxe nje ngawe sibonge kakhulu ukuthi ube nathi kona umsakazo ukhozi into eke ibe ngawe nje njengoba ngeke ngasho eqaleni ndingangalala ungangibona ngizibuka amacala sekhalalisela ngwenya umlando lo oqophayo incwadi efundisa ngokuphepha emgwaqeni ebhalwe ngolimi lesiZulu siyabonga kakhulu umsebenzi wakho muhle sesijaheke nebiography sijahe neGPV bye manje hayi bye 13 minutes past 9 inhlelo zethu zezemfundo sibonga kakhulu umlaleli ukuthi sibekezelele kodwa njengoba bengishilo ke isifundo sethu namhlanje technical sciences asiphazamisekile neze sizodlala ngokuphelele siyabuya nabo koothisha masibuya ngapha lolu ukhozi olumaphiko phiko hamba phambili. Ngiyambingelela abafundi